Ya bafowethu, uzwe umuntu eqhosha ethi nakhuliswa ugogo mina. Ayikho into e-serious ngokukhuliswa ugogo ngaphandle kokudla imishobingo ney'khwehlela namafinyila. Kancane kancane emlotheni. Uma eqeda ukushobinga asulele khona la embaleni, aqede azozavuna khona la ey'nkobe akunikeze udle. Iyona nto emnandi ukukhuliswa ugogo, akukho okunye. Ayikho into etheni ngokukhuliswa ugogo. Ugogo uma eqeda ukushobinga, woza mzukulu. Awali nawe, akukho buhlungu futhi awunakho ukuthandabuza, awungabazi, kumnanjana. Shopping ugogo akubize uyashobinga nawe ukhona lapha thwa. Uma eqeda ukushophinga ugogo asulele embaleni ayokuzavunela akunikeze ibhempemu lepapa netiye. Ngikhumbula ugogo mina, ngikhumbula ugogo, ukukhumbula leyo nto. Imshopingo ney'khwehlela ngoba yonke into kagogo ila around, ayikho into kagogo ele, yonke into kagogo ila. Engabe kuyafinywa kuyashopingwa kwenziwa yonke into la. And awunakho ukuthi-ke uyenyanya or kanjani, kodwa uma kungathiwa kwenziwa omunye ugogo wamakhelwane angeke ukulokothe lokho kudla. Ugogo, kancane kancane ugogo, kancane kancane ugogo, imishopingo yodwa, iy'khwehlela zodwa. Wow!